Sathoza nina wengane zethonga. Bodlo zamafikosana. Yabo. Madoda. Ngithi ke namuhla anginibingelele. Ngijabule ngaphakathi. Bengisasiza abathandazi namhlanje. Bangithinta enhlizweni madoda. Ngifuna ukukhuluma ngalento kuthiwa ukwelapha ngobuyoni. Yes, ngizwe kahle. Ukwelapha ngobuyoni. Yabona nje mina ngakhula emndenini two, but there was like ama-divisions amaningi. Hala besithwasisa abantu. Hala sinebandla lasiZayoni eligida la egcekeni. Gida egcekeni. Namuhla lelo bandla lindlondlobele kakhulu. Ndlondlobele kakhulu lelo bandla. They've got over 60-70 branches manje. But ugokwami was one of the people ababekhona lapha, no George Khumalo. Belakha ibandla. Yeah, akhula under Yoni. Wenziwe iprofethi okugida sihamba isikhalanga. Namanje isikhalanga ngiyisihambe. Makungivukile nithi ngihambe ngebandleni nanoma iliphi uyovakasha. Likhona nami lami likhona. Kodwa lile manje ke liyavuka futhi kabusha abathandazi bodwa ade bela endlini bengincenga bathi hayi mkhulu ngeke sikhonzise mkhulu. Kulungile sokwenza lokho madoda. Ingakho ke ngifuna ukuthinta ngalento kuthiwa ukwelapha ngobuyoni. Alright, sengike ngathinta ngezithunywa kaningana. Isithunywa ngiyasithanda isithunywa mina ngoba siyakhuluma siqondile, sisho into nje obinjalo. Zonke inhlobo zezithunywa zinendlela, zinama spiritual languages that they speak about, or they speak to you through. Yeah. And masiyibuka lezi zinto sijula ngazo in a way yokuthi sibuke indaba yokuthi masikwelapha silapha ini. Siqale nje in the beginning. Yini ukulapha ngobuyoni? So obviously kunabantu abayizayoni bathi eGauteng amapostoli. Those people have a church or they go to church. There's a certain way of worshiping. While worshiping as well, they'll go through what we call prophetic instances, of which makuvela izinto gcina siyikhuluma izinto zakho, etc through umoya. There are people abakhona futhi ababonayo, abakhona bayabona futhi indaba yokudlala ikhuluma indaba yakho, siqhubeke sigide sicule, and it enhances lento ephila kuloyo muntu. Alright? Ubuyoni nje amabandla amaningi ubuyoni amile nje abathandazi. Yeah. Masijulela le ndaba le yokuthi ke manje maselapha silapha kanjani? Abangazi or abaziyo bazokutshela ukuthi mawungena enkonzini yaseZayoni, abanye bazokutshela ukuthi izayoni lezi zeGobu, uZayoni 1 loyo, bese bekhona uZayoni 2 lo uculayo ufuthayo, yabona? Yes. Yeah. Then ube khona ohlaba ihlangana ama-Jericho. There's so many divisions. Yeah. So, but there's one common thing masilapha enkonzweni noma through ubuyoni. Amanzi. Pure water. Amanzi. Yes. Abantu abaningi mabelapha ngesimo sobuyoni. Isikhathi esiningi lo muntu usebenzisa amanzi akhulekele. Iziwasho. Izinto. Matchsticks. Yeah, bakhona abanye bayithinta impepho, etc. Ka depend ukuthi ithongo lakho noma izithunywa zakho izisebenza kanjani.
Mangijulela le ndaba le yokwelapha ngobuyoni ngiyithanda ngoba isebenza ngama-element of the earth. The 4 elements of the earth. Is it light, fire, water, and sand? Yes, ningizwe kahle, sand. Phela sometimes bahamba bayothatha amanzi olwandle which comes with sand. And busise khona etc etc kuneyindlela zakhona. Abathandazi abelapha ngobuyoni bakhona baningi kakhulu and bayabona futhi hayi indaba yokudlala. Ngifuna ukuthinta ngalolu daba lolu ngoba they've just made me aware ukuthi abantu abathindi ngalezi zinto lezi. Ngathi mina alright, why not? I'm going to touch on it and I'm going to elaborate if need be. Maselapha obviously phela uyafika sekudlulela umoya kusho njalo sekudlulela umoya sithinta indaba yakho bese sibusisa lamanzi. For example, usise lamanzi noma lezi washo whatever bese sikunika zona, nikwe zona lezi washo lezi bese ke uyayisebenzisa ngale ndlela umoya ubuwade usho ngayo, ebese siyakubusisa ke usebenze ke kube right etc etc. Yeah. Bakhona abanye abasebenza ngendlela ehlukile laba kuthanda ukuthi bakufake nje emanzini bakuhluphe ngamanzi wodwa. Abanye bakholelwa kakhulu kuyiwasho, zonke inhlobo zeyiwasho. Abantu abakhonza khona eZayoni bazokutshela bazize bangifakazele bathi into khona. Ziningi indlela ekhona zokwelapha masilapha ngobuyoni ngoba sisebenzisa lama elements o4. And lama element o4 maswathinta swathinta indaba yabo, swathinta endabeni yokuthi sigade imphumela. Siyakwelapha khona la ebadleni. Ngisathi ngithinte nje ngayo nje namhlanje. Ngike ngiphume nje kwezine kancane. Ngike ngathi ngingene nje ngala kweyobuyoni ngoba abantu abaningi bayazibona iZayoni bayazibona kodwa manje they don't really understand ukuthi buyini ubuyoni. Nomunye njalo mangihamba ngiya kumthandazi unamajazi asiZayoni, unamajazi aneziphambano, unamajazi nani nezintambo ikhali. Izona zonke izinto ezikutshela amandla akhe leyo muntu, ezikutshela ezikukhombisa amandla akhe leyo muntu. Maningi amajazi, maningi asho izinto ezihlukile zonke. Yeah, ngisazoke ngikhulume ngamajazi. Yeah, ngisazoke ngikhulume ngijule ngamajazi. Ama divisions awo ukuthi leli nani. Bese ngithinta ngamabhayi. Mangisuka emabhayini bese ngifuna ukukhuluma ngokuthwasisa umuntu. Ngikhulume ngokugobela ke manje. Sisikhuluma ke sijulele ngawo wonke amalokhuzana ama-languages engiwaconnectayo oyi7. Sikhulume le ndaba sijulele. Bakhona abazophila through this information, abangazi. Bakhona futhi abaningi ezobasiza le information. Yeah, so kulungile. Oh yeah, we're gonna do live just now. Ngisalinda uGugu, he's on his way. Ulahlekile, I need to go and fetch him. Yeah, kulungile. We shall talk in about 30 minutes. Yeah, kulungile ke madoda. Ajike masinje. Again, le number le 0843635362 angiyiphenduli mina. Whether it's WhatsApp, whether it's a call, ngeke ungithole mina. Bazokusiza bakusizayo. Injalo nje. So ukudemand ukuthi ufuna ukukhuluma nomkhulu, you are wasting your time. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Yeah. So you can write to us, ukuphendula, then based on the availability yethu, then iyasiza sikusiza. Ukusiza sokusiza, definitely sokusiza. Yeah. Lungile ke. Asixoxe in about 30 minutes.